Uyabona bafowethu, la umculo ungifundise enye into mina. Ungifundise ukuthi ungalinge ube la emhlabeni uyitshela ukuthi uzolungisa umhlaba. Umhlaba njengoba ufica wonakele uyawushiya futhi wonakele. Ungalinge futhi uthi wenza into ngoba uthi wenza ubulungiswa obuyonothiswa ngelinye ilanga. Akekho umuntu oyinothisa loo nto leyo. Zenzele nje into yakho ngoba kusuka othandweni lakho. Don't expect ukubongwa, don't expect ukuthi kuzothiwa right, don't expect ukuthi uzothandwa ngalonto obuyenza. Zenzele nje into yakho obelivela kuyona ngaleso sikhathi. Uzenzela futhi unga-expect any call to say thank you. Unga-expect ukuthi ngelinye ilanga ngeke uthukwe ngoba wena wenze loo nto. Yazi ngibuka lo mfo indlela enemseke ngakhona. West part nazi ukuthi imost yenu niphila nami. Futhi ningazi ukuthi mina ngizofila kanjani. Ningazi futhi ukuthi ngifila kanjani mina ngokungazwani naye. But nikwenza lokho ngoba nithi nenza ubuntu ukuthi akekho umuntu okumele anikhove noma kuthiwa niyezwana nami kodwa ayikho into ethi ngelinye ilanga kumele nixabane noma umculi noma kuthiwa lo mculi angizwani naye. Beniphila nami freely. Whoever ofuna ukudlala ingoma yakhe, whoever ofuna ukuposta into yakhe, whoever ofuna ukumseka, ngabe uyangisukela bengathi ngelinye ilanga ngangathi ngiphatheke kabi ngokuthi ukhulume ngaye. But konke leyo risk ningazi ukuthi mina ngizofila kanjani noma mhlambe ngizoblockana ingaphindi ikhulumisane. You take that risk yokumseka. Akaze nibonge ngalutho. Akaze izinothise loo nto futhi siyakhohlakala. Emhlabeni ke bafowethu into engenza ngisho loo nto le ngikhulume kanje ukuthi kufuneka nifunde kusemanje loo nto ukuthi noma ungenza uyabona nje mina ngithatha isinqumo sokuthi akekho mina umuntu engizothiwa ngithi ngiyaposta ngithi hayi umculo othile washacima kanjani noma bengenza kahle kangakanani ngoba kungisize ngalutho. Ukubabongela kungisiza ngalutho, ukubahlanganisa bebeyimbumba akungisiza ngalutho. Ngisho ngathiwa ngibathengela ibhanoyi ngithi nali ibhanoyi bacule hambani uyoperforma ngalo ngeke uze kungisize ngalutho. Ngiyohlezi ngiyinja nje kubona. So ke sengithatha isinqumo sokuthi angivele ngiphile lempilo engiyiphilayo. Ngisho ngaphansi kwekhampani yami akho umculo engizobuye ngimfake because ngile umuntu engiwuyena oyinja onomona omthakathi phekwe izinto zonke engizenzela abaculi. Siya kwigcwalisa emabheda I spend more than 2.5 million sikhokhela abaculi begebhula 50,000 ngisho abaculi abahlezi boyiveza emcimbini kodwa lapha ababegebhula 50,000 bonke sabakhokhela bonke. Angaze ngize ngibongwe namanje akekho mention lokho. Into ekhona nje kubantu ukuthi ngumthakathi. Kade kukhankasela umroza kuthiwa kahlukanisa unyaka. Ngiyime ngangehla phansi phezulu ngishutha nomroza ngimseka ngithi abantu abamvotele ngithi uyobulela uFan Dam ngingena estage ngicula leyo ngoma kwathiwa ngizimixa komroza ngithi ngithanda kabi into ezitrendayo akwangashiya ukuthi ukhuzana nenhliziyo enhle uyabaseka abanye abaculi uyafuna baphumelele kwazi ovotela into encane ngingokuqala owaqhamukayo owayeseka into encane ngacula ingoma yakhe ngathi abantu abavote up and down kwathiwa ngiyazimixa ngibathanda kabi abantu abalukhuzayo abaphumelelayo. Ojeze khulu bewina indondo uMasama imina engagijima ngayi-stage ngawo beseka akekho umuntu wathi lo mfana nenhliziyo enhle akafuni into enhliziyo ngakuye kuphela. Uyabaseka nabanye abaculi bukanje into ayenze kuMasama lutho kwathiwa ngiyaphi ngagijima sengiyothatha indondo eBhofu ukhangelane wina eMasatma eEastern Cape ngahamba ngana i-stage umtshengisene wina ngayana i-stage akekho umculo okenza loo nto leyo. UGatsheni Zolo lokhu kade trenda ngengoma yakhe lapha kwi-TV ngamlanda uGatsheni ngathi akeze kwi-TV nginayo into ethi mina ngangayingenela mina lapha ngingenele mina ngishayile ingoma zami kodwa ngalanda uGatsheni because ingoma yakhe yayitrend abantu beyithanda kwathiwa bese ngiyidansela kaGatsheni akekho wayethi unenhliziyo enhle lo mfana useka abanye abaculi yabo. So kuzongisiza ngani ke ukuzenza muhle
kubantu abangangifuni bengithuka bengenza yonke into kuthiwa nginomona ngomthakathi. Angithi ngonyaka odlule mina kwakuthiwa ngiyamaka uma ngikhipha isingili kwathiwa ngiyamaka nginomona ngifuna yonke into ize kimi. Kulo nyaka ngikhipha ngesingili ukhona noke wathi lo mfana unenhliziyo enhle ufuna ukudedela bonke abaculi akekho kulungeke kunje ayivele ikhaleke ayikho into engizoyenza.